Ngibhala iy'nkondlo mzala. Bengingazi ukuthi uthanda iy'nkondlo. Hawu. Kuningi osazofunda la kumina mzala. Ngicela ungihayele yodwa. Ah, uright mzala. Yabo le ngizohayela yona. Ngayiloba ngisesigodini sosizi mzala. Ithi mzala. Le nkondlo ngibhale ngiguqe emakhandleleni ngikhungethe usizi ukhala ngasosizi. Ngibhale ngelomsizi. Ngihlale phansi ngajula ngadla amathambo engqondo ngathatha ipeni nephepha ngaloba le nkondlo. Izipeni menoyinko omncane melibhala cisha libhala cisha ngangagive up ngoba ngenzela u-anti ayizukeneza ngaphakathi emadlebeni akhe. Kwala noma iy'nkinga zimfumbethe nokugula kumfumbethe endongeni ezimnyama ezimkhungethe ngithi lwisana naloku kufa ngoba kuyilinuku. Mhla kwashona u-anti ngiyofunga ukuthi uyena olinuku, ngiyakhala ngiyabalisa okwephuphu lenyoni akekho ongangifunza. Mhla ngashiwo u-anti ngiyokhala ngihluphekisa abenyama abasele kulo mhlaba. Ngiyophenduka intandane enhla okuthiwa umakhotha ngonina noma ngingamazi owami unina, bengikhuluma ngonile ngingonile. Mzala, ngeke ngikwazi nje ukuqhubeka nale nkondlo mzala. Ngikhumbuza u-anti mzala. Yabuhlungu inkondlo Sabelo. Kodwa somngcwaba ngani yena mthwasile? Ah, Nkosi. Sisize Jesu. Gogo. Msukudla. Sekusele njalo. Ngasephuma nenhlamvu yelanga. Yabo, okay. Usuya esikoleni? Yebo, ngizoqala eklinikhi kodwa ilandela amaphilisi gogo. Okay, ngane yami, khumbule nje amazwi ayizolo. Yebo gogo. Ungaphiki nabo nesi. Hlupha, uphile nje nabo kuphela. Okusemqoka ukuthi Gogo. Hayi gogo, ngawusulala ngizokubona uma ngibuya gogo. Wangani usuyonyoka nje kasi lami yini kwenze njani? Woza la. Yini inkinga yakho ngale esikanje? Unzima ugogo mina. Ngesikhathi sesikole pho? Ngiphoqa mina. Ngimele nje eklinikhi. Ufika nje kulesikole usuney'nkinga. Buka manje sekwi-break. Mina angikwazi ukukhuluma, ngicela ubachazele ngenkondlo inkinga kade ngibhekene nayo. Go ahead. Ngiyabonga ma'am. Ma'am, I'm sorry ngokuba lazy. I know ngimele ngibe early. Kodwa mengekho kude, mengithunywa ugogo eqadi eklinikhi ngasekhaya kuba ngimlande i-medication yakhe namaphilisi. So bafethu nonke la kuyonisiza ukuba ningilalele. Ngila engalele, mengilalela ugogo weqirha enhlungwini. Umehlela emsamo embese itshali ekhala ngekhanda ethi akaseyiphathe ekhala okubuhlungu umoya usakhiphi umekhala. Wathi Sabelo ngesikabhadakazi ngicela uphikelele khona ungilandele amaphilisi. Uzobafica bebaningi kodwa ungaphiki nabo uphile nabo. Ubatshene before bathatha amaphilisi bengakhohlwa ipharishi ngoba lo maphilisi ngunaphakade. Phakade mina angave ngayiphila impilo enenjabulo. Phansi empandini la ngidabuka khona. Phakathi kwamabili umekhala ebusuku ebalisa. Ngenhliziyo umeshwabula ethi ngiyobonga makusile. Ethi makusile icebo liyozakha ze kutholwe ethunjini. Mina kunosana olubili olukhalela kumina kuze lilale lidlile kutholwe ethunjini. Ngiqapheliswa ongumzala wami ohleli esihlalweni esihamba ngamasondo. Uthi kunemali esibonelele engabe uyayihola kodwa kuzinhlanga zimuka nomoya. Uthi amaphilisi asekhona kodwa gogo ngeke ukwazi ukuwaphuza kungekho lutho esiswini. Okwami okwezandla kuthiwa okwenyawo ngabe kuyayihambela. Ma'am, ngokweminyaka omdala kunawe kodwa ngakuyinkinga mina nawe siyalingana.